Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino Belt. The secret is out. Siyabingelela Babu Dokotela Babu Sizwe Babu Jabulile namhlanje sinabaka Mguduza Natural Herbs and Mobile Clinic bazokhuluma into eziningi ke eze clinic nezinto nje ezidinga wena ke ezingekho eclinic nje ezidinga wena nje ezingayidingi clinic ngoba phela abanye akubonke abantu abafele ema clinic abanye bafele endlini kuthiwa kodwa beningamusika noma seclinic kuthiwa akafuni baba awubingelela Dokotela angibingelele baba Jabulile ngibingelele bashuthela sibingelele abalali ababukela lapha emakhaya cholesterol combo 1500 uthini njani ngicomphela Dokotela cholesterol combo le yakho i15 u15 into engizoyisho ngale combo Dokotela siya celebrate 10 years namhlanje this month yonke ikusungula inkampani yaKwa Mguduza so ingakho sesikhiphela abantu abasebephelelwa ama medical aid bayagula baphelelwa ama medical aid abasakwazi ukukhokhela indleko zasesibhedlela and baguliswa noma begula abazi nokuthi baphethwe yini cholesterol ngoba ngisho ukuthi sizodila nawo kakhulu mangikhuluma cholesterol angikhulumi ngesifo abantu abangasazi inyama nje amafutha lawa between isibindi somuntu nenyongo so leso senza ukuthi umuntu uma ephethwe ushukela awulawuleki uma i-temperature yakhe i-on and off noma ngabe isiphi isifo esimphethe noma ngathiwe yesibhedlela esibhedlela kuthiwa akutholakala ukuthi uphethwe yini kuze kuthiwe nemimoya unani kanti kusokuyikwila mafutha lawa akhona la yenza umuntu uba nenkinga yamehlo ukuvukala kwenyawo uphathwa nje izifo nangayi understand uthini so sine combo yalabo bantu abakanjalo abanye baze bebuye ezibhedlela ngoba ngisho ukuthi ama medical aid asephelile baze bebuye ezibhedlela bengazi baphethwe yini so abamguduza ngoba si celebrate 10 years akwesibenzela icombo labantu asinikeze wonke umuntu icombo kulabo kuphela asebexakekile nabasebengalinawo labo 20,000 30,000 bokulala ama private hospital ukuthi asibanikeze le combo nge1005 umuntu ekwazi ukuthi impilo yakhe iphinde abantu baxaka utshwala awusiniki background kwensekani lapha kule ekatshwala ingakho sisokhuluma ngamakhomba awu3 namhlanje eyesibili khomba katshwala eyenziwa ukuchitha kwemizi Dokotela yabo uthola ukuthi ngoba ngimngaka ekhaya ngibreadwinner abantu bathembe mina enimthola nasemphakathini abantu babukela mina sengisuka mina sengixakwa itshwala sengixakwa iwunga sengixakwa idakamizwa kanti kunomuntu obona impilo yami ihamba kamnandi Dokotela kunomuthi okuthiwa udakwa angiqondile ukuzokhuluma ngani nina inyanga uthi ninikani but uma ufuna nje ukudestroy umuntu uthathe lo muthi okuthiwa udakwa ufike udle mase uyaphalaza uma siyawuthatha lo mphalazo onodakwa ufake etshwaleni komuntu impilo yalowo muntu kade ehlakaniphile esikoleni yashintsha besidakwa kade esebenza kamnandi eshintsha besidakwa kade ewubaba ondla la ekhaya kade kuyingane okuphela kwakwazi ukuthi breadwinner kuyintombazana kade iyinhle ikhule endaweni ivele ibe leyo nto so sine khombe ekwazi ukuthi ifike izobolisa leyo nto kumuntu uma se iyaqeda futhi iyamcleana umuntu idila kakhulu notshwala ukwayi iwunga idila kakhulu nalezo zinto ezikanjalo ifike ibolise ngaphakathi then masiyaqeda iyayiclean futhi nalo khombo iwona futhi i1005 yenzelwe specific bantu kade behlakaniphile nabantu kade kubukela kubona yasuka impilo yabo yashintsha yaba down ngenxa yedaba ngoba kukhuluma ngaSaudi labantu abagembulayo uthi lo Saudi lo thola le machine racing awuthi kancane mkhulu Dokotela okhuluma indaba no lo Saudi Dokotela empeleni angithandi ukukhuluma ngezinto ezikanje lokhuzani zokuxhumana ngoba kuthiwa umguduza bathi basiyam advertise into ekanjalo ithathwa amadoda kuphela ngoba waye ngithi ithanda amadoda kuphela one uSaudi lo uthola uma kade ku race amahashi leli elwinile ngesikhathi librush wakujatshulwa nani labantu abasebenza emahashini bayakwazi ukusitshontshela umjuluko walelo hashi libe
lo mjuluko ophenduka usawoti ilo osetshenziswa abantu abenza igambling ngabona njani maybe ngishaya ngefake Dokotela ngikhulumisa izinto eziyimfihlo manje usawoti lo kanjalo uma ungathatha wona uthathe nosawoti lenipheka ngawe isipheka ngawe ekhaya uzothi uma ufake emanzini lo esipheka ngawe ekhaya uzonyamalala but lo still lo owamahashi uzobona still uzoqhubeka ube khona emanzini la ubona khona ukuthi lo munye isawoti uyaphela lo munye awupheli ilonje umehluko kwazi ubona uma ufuna umuntu la sawoti kuba intengana 2 liter 5 intengana ngeke uyithole la Dokotela ngeke because le amahashi one ngabe siqambela manga masingakunika 500 gram Dokotela because alikho ashe ngajuluka into enjalo into engaka nje uyitholayo engaka isuke isiyanele ngoba vele usuke ufuna ukwenza leyo nto imali lento only 2 Dokotela 2000 only 2 only 2000 satha nje 2000 lento uyisebenzisa akusiyona kuphela ikhona enye futhi lade nginyathela khona ihashi lona leliwini nezinselo zakhona ibizwa ngokuthi acceleration le yenza izinto zawuthola isidokotela uyahlanganisa yenzela futhi abantu abangamaphanda kuphela ke lawo uyaphanda lo muntu but impilo ihamba kancane uyashayeka uyaphanda wenza ibizwa ngokuthi acceleration yenza into ithi yonke into yenzayo ithi acceleration yakhiwa ngeintselo zeyashike leyo futhi iyashela speed yes but asikhulumi leyo Dokotela uthina umuntu osa umama ozama ukuthola abantwana ethi uyasebenza kahle kahle kodwa lento ayenzeki obe nobaba ikhona into kunena ongakwazi ukuthi umsiza ngayo okay into enze lo Dokotela singompetha ke balapho uyabona ke Abakwa Mguduza ompetha nje kubantu abangabathola abantwana lokho angingabazi angiqala ukuvela la TV Dokotela ofakazi bami ibona abawukela ukuthi bangaki abamithile one into enza ukuthi umuntu engamthola umntwana ukudla esikudla uDokotela nama spirit uthola ukuthi mina Dokotela uma ngifuna ingcebo ngizothatha isilwane ngisifake kuwena once wamithwa nentombazane sesodla kuwena yabo into yokuqala yenza ukuthi umuntu engabathola abantwana number 2 ukudla esikudlayo ngachaza before ngathi abelungu baba ngabathola abantwana ogogo besibezala ingane nga10 up until sasuka thina sadla ukudla kwabelungu ila ingane esaqala ngabatholi khona so ingakho abantu abakanjalo ungamthola umntwana nje uDokotela singabeka imali phansi wena umuntu wesilisa uwedwa nomuntu wesifazane uwedwa ngakwenzela ngo2.5 but uma ukuthi nishadile noba u2 kuba u4000 because nginenzela nga222 lapho umntwana uma ubaba eyenza into okufanele eyenze umntwana uyahlala lokho nje ngiyazi ukuthi kwayibona babukeli bawofakazi bayazi ukuthi ngifuna lo gembu la esibuyele kulo la South la izibhidelo zodayisa ngivesa ngisho ngifuna into South Abakwa Mguduza hayi ngeke Dokotela hayi ngeke Dokotela le Dokotela ongampela ayikhulunywa einkundleni zokuxhumana ekhulunywa abantu abaserious kuphela because uma uyazi Dokotela nawe njengomelaphi wendabuko yonke into oyitholayo eyenza impilo ibelula ikibe nembandela one ihashi libhema insanga yokuqala ukuze likwazi ukugijima so nawe umuno lo Saudi lo is I think ani yakho eyodwa fanele ikwazi ukuthi iyabhema khulisa or else wena uzobhema insanga noma ibhawubhawu but khona into okufanele nawe uyibhema yazi ngicabanga le ayiyashela isibhema skanke phela lokushisa ebhekayo yonke into hayi no iyashi libhenyiswa into ethize Dokotela ukuze likwazi ukugijima libhema insanga nje original yes original insanga ake sibuyele lana kulona uzosho ukuthi hayi manje kanti lizofuze uma ngidla insanga kanje ngiqhunywe insanga or anginayo ingane engibhema insanga kwenza kanjani lapho okay uma kuukuthi Dokotela uyayifuna lento yakubona futhi ngathi uyifunela no le ungafuna ukubhema insanga khona into esikunikeze yona oke uyisebenzisa emalini ozoyinika umuntu obhema insanga mase uthi hamba uthenga insanga noma umthengele insanga ngalo mali ngesikhathi kubhema yena kusebenza wona ifana lento le ifana nani ifana imfihlo futhi la ifana nomuntu othwala ngotshwala mangiyothwala ngotshwala uma ngifika la etafuleni ngifike ngithi Dokotela niphuzani ufika uthi uphuza lokho nginibekele ngesikhathi niphuza nina ngena imali kumina niphuza nina ngena imali ijulile ke le asiyekele so nakhona bangabuthola abantwana 4000 rand 4000 rand uma uthi anibathola but if uwedwa it's kodwa musukhathela ukuphuza utshwala oza no 15
Masu ngasakufuni nje i-1005 khona ikhombe engizokunikeza yona. Awusafuni ugwayi, awusafuni iwunga, awusayifuni utshwala. Ngizoyibolisa lento la ngaphakathi. Ngizoyibolisa and uzozwa nesikhathi ibona nangento oyibhodlayo. Nanithi khona izinto ezibolayo la ngaphakathi, khona ezinye eriphekayo. Usinike inamba bazokuthola kuyona. Inamba engifanele kuyona iya WhatsApp angabi na PA. Ithi 076 343 2216. Sibonga kakhulu bonga Babu Dokotela babusizwe bojabule siyabonga. Sabonga kakhulu. Mlaleli, nomthandi kaBabu Dokotela, ngisho wena muntu ohamba uBabu Dokotela. Qaphela lokhu, uBabu Dokotela akafakelwa imali ama e-wallet noma kaPep noma uCash Send. uBabu Dokotela uyatholakala kuphela eThekwini, eNedbank House e19 floor. Uyamshayela ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Qaphelani konke lokhu, benganiqoli ngegama likaBabu Dokotela. uBabu Dokotela, ubaba wesizwe, ubaba wethu sonke.